kunabantu bethu esibabona ukuthi umculo basebenzele and uyayishintsha impilo zabo. Futhi omunye umuntu mhlasimbe ofisa ukwazi njenganami ukuthi ngifisa ukungena ngendimeni yomculo kaMaskandi ngizwe ukuthi uMaskandi uyayenza imali noma umculo uwonkana uyakwazi ukuthi uphile. Yiphi lento ekwazi ukusebenzela amaciko ukuze akwazi ukwakha inzuzo ngomculo wawo? Yiphi mhlasimbe into noma izinto enibona ukuthi yizona eziwalekelelayo amaciko ukuze akwazi ukuthola impilo ngomculo? Empeleni emculweni akufanele udependele emculweni. Kumele kube khona itoho olibambayo ngoba ngadependele emculweni ungagcina uphela amandla yabo. Njengamanje sihleli nama quality. Yes. Ukusho ukuthi namhlanje njengamanje yonke into la e-studio equality. Ngoqo equality. Ubhuti emncane kuphela wakemo. Bafowethu, sinibingelela siphinde sinamukela umsakazo nomkhulu MUT Radio ngaphansi kohlelo ushunwe ngoma. Siyabingelela ku-MUT Radio lobingelelayo uNtethe Mpumamchunu odabwa phansi kwamaphumulo eqenjini amaquality ukuntethe ngithobelayo. Ngiyabingelela nje kakhulu basakazi. Yemfowethu insizwa inamahloni ngempela uyayibona ithukile. Ilo ikhophoze njalo. Yasa. Ilo ikhophoze njalo futhi ukhuluma nje mfowethu ungasabi ulidedele mfowethu leliphimbo leli ilona leli afuna ukuleza umlaleli lapha ekhaya ukuthi ngabe ngempela ilona leli phimbo esizwa lapha yami ethi nje number 1. Bathi nje bafuna ukukhuluma ngale handle ka number 1 khona bezothi hayi cha. Uyaniphela number 1 lo. Mfowethu siyazi ukuthi umculo mfowethu mase sizobheka sesikhuluma ngomculo nje uwonke siyaka nakona umculo kaMaskandi ukuthi indlela zokusebenza mfowethu zishintshe kakhulu masibheka nezikhathi zakudala. Mhlasimbe masibheka njengamaquality mfowethu ikuphi ekunisebenzelayo nina since kusukela nangena endimeni yomculo kuze kube manje yini le nenza nime ngoba sebabona abanye bayangena emculweni baphinde baphume mhlasimbe ngezimo ezithile ebawisayo kodwa iqembu lamaquality namanje lisamile. Yipi imfihlo yenu le nisebenzelayo kube namanje nisakwazi ukuthi nime abantu bakwazi ukuthola umculo wenu ngaso sonke isikhathi? Amaquality ngingathini empilweni kumele uzazi ukuthi ufunani. Ungayi ngokuthi mhlambe ubone bani enzani uma into uyenza ngothando ngicabanga ukuthi asikho isikhathi la decide khona ukuthi sekumele ugive up noma uphela amandla yabo noma kuthiwa iziphi ingqinamba obhekana nazo. Yeah. Yebo ingakho amaquality namhlanje esakhona. Mfowethu amaquality aqale nini ukusebenza njengeqembu amaquality and laqhamuka kanjani igama elithi amaquality ubani umsunguli weqembu amaquality bangaka abantu abakulona iqembu amaquality? Amaquality uNtethe noThobelani umfowethu ongekho njengamanje khona uNtethe njengamanje igama amaquality njengengane nje encane yabo kuyaleka ithi uma uyethi igama usuke unenhloso ezithize ngayo ukuthi ufuna ikhule ihambisana nalo lelo gama lelo ilimele lelo gama. Nathi ke sabona ukuthi no uma siyibiza ngamaquality ngicabanga ukuthi abantu bayokubona ubuquality bethu nangendlela esenza ngayo izinto. Umsebenzi wethu nje uhlezi uyilento le efunwa abantu ngaso sonke isikhathi. Yebo. Yeah, mfowethu siyazi ukuthi endimeni kaMaskandi ake aba khona amaqembu phambilini. Abile likhona iqembu lalibiza ngokuthi emangaphosesela libizwa ngokuthi abahlaziyi. Engingasaliboni igama lalo njengamanje libile khona abile nje khona amaqembu abemaningi mhlambe iqembu amaquality kungenzeka ikhambe mhlambe ligcina liphela uThobelane ezimela uNtethe ezimela noma amaquality ngiyawohleze equality kuyoze kubuye uJesu ngoba phela siyazi ukuthi ziyaba khona ingqinamba emqondo kaMaskandi igcina mhlambe insizwa zihlukana noma iPC imela mhlambe futhi zihlukane kahle ukuthi nje zinikezana amanxiwa imvumo ukuthi mfowethu ngicela ukuthi uyimele nami ngiyimele hayi ngoba mhlambe kusuke kuxatshene mhlambe amaquality ekhambeni kwesikhathi singawabona ehlukene esebe uNtethe eseyimele noThobelane eseyimele noma nje kuyoze kubuye uJesu khona amaquality. Kuyoze kubuye uJesu ekhona amaquality ngoba thina ezamaquality ngathini sikhule vele singabantu yabo nasekhaya sisondelene kakhulu yabo hayi ukuthi mhlawumbe omunye uqhamuka le nomunye uqhamuka le so
into nje esiyenzayo sihlezi ngisho ekhaya masindawonye ekhaya sihlezi sihlangene so angiboni ukuthi khona into yosixabanisa noma mhlambe kanjani ama-quality nje awuhlezi ekhona ngiyabeka kanjalo. Uthobelani noNtethe basuka ngandawonye akubona abandawonye basuka ngandawonye akubona abandawonye. Alright, yebo. Right mfowethu siyayizwa kahle kakhulu mfowethu indlela mfowethu oyibeka ngakhona ukuthi uyakholelwa eqembuni leno kuyinto enhle kakhulu mfowethu esifise ngase kungaba njengoba mfowethu ukubeka ukuthi isifiso senu nisebenzisane kuzobe uJesu uthi uyabuya ngosuka ubuya ngalo ama-quality esame kanjalo nje mfowethu. Kunabantu bethu abafisa ukungena emculweni njengamanje kodwa abangazazi ingqinamba ezikhona zomculo abanye futhi abangazi umculo mhlasimbe uyakusebenzela yini ukwazi ukushintsha impilo yakho njengama-quality mhlasimbe kukhona enikubonayo ukuthi kusukela nangena endimeni yomculo mhlawumbe senikuzuzile noma ensaphokophele ukukuzuza nokuthi ungamxwayisa uthini umuntu asafisa ukungena manje emculweni ngokwey'ngqinamba ezikhona emculweni? Ukuthi la emculweni ngingathini kufanele ubekezele ukholelwe kwinto yakho oyenzayo ungambheki omunye umuntu ukuthi uthini noma kanjani noma bekugxeka kube kwazi ukuthi labantu abakugxekayo wena leyo nto le iyakukhulisa yabo. So ama-quality thina saba nenhlanhla-ke sathi sifika abantu basamukela ngalendlela le exa ukwenza nasathi ukuthi hayibo kanjani sifika ngoba sasingakulindele lokho yabo. Sasithi nje siyenza nje yabo abantu basamukela. Uzokhumbula ingoma i-album ethu yokuqala lethi ngifuna ukuba nawe ngo-2023. Yeah. Abantu basamukela kakhulu nje ngisho kanjani impela ukuthi nabuya ngicathi kakuyisingili le yayinolimits lethi uma usufuna ukuba umakhopheni wami kwakuyi-album umakhopheni wakwi-album mawuthi sesike sasahlukana mawusubuya-ke masuzoba kumele wazi ukuthi kumele wazi ukuthi ya mfethu angilaphayana umuntu ufike ahambe akushiye yabo manje afika axakeke lapha phambili mesebuya usuthola omunye phela wena ungalindile yena ngithi yebo ikanjalo-ke lento ukuthi hayi-ke uma ngikuvumela ukuthi ubuye usuzoba umakhopheni wami angeke usabe le straight ebekade ngikubeke kusona yona ngisho masikade ukhulumela imungu uyazazi izinto esiyifuna bengasavumi-ke lo khona-ke manje-ke noma maseyibamba lo khona manje ukuthi hayibo engathi lo muntu yakho wakudala usakhona namanje besiyimisa kanjani into njalo phela sekuyingqoba kaxaka le manje sikhanduli wesho awuzobe sefihliwe phela ufihliwe nje manje umakhopheni manje khona enuka i-roll on mfowethu siyazi ukuthi emculweni mfowethu kunabantu mfowethu esibabonayo ukuthi umculo basebenzele and uyayishintsha iy'mpilo zabo mfowethu omunye umuntu mhlasimbe ofisa ukwazi njenganami ukuthi ngifisa ukungena ngendimeni yomculo kamaskandi ngizwe ukuthi umaskandi uyayenza imali noma umculo uwonkana uyakwazi ukuthi uphile ngawo. Siyabona insizwa ayithenga iy'moto ey'nzima kakhulu mhlasimbe iyiphi lento ekwazi ukusebenzela amaciko ukuze akwazi ukwakha inzuzo ngomculo wawo ngoba siyabona ngabe nina njengama-quality umculo uyibhizinisi noma kuyinto nje eniyenzayo eceleni kukhona okunye nibhizi ngako ngala kuyi-hobby noma mhlasimbe kuyibhizinisi. Uma kuyibhizinisi noma mhlasimbe kwabanye kubasebenzelayo nike nibabone ngaphambilini iyiphi mhlasimbe into noma izinto enike nibone ukuthi yizona eziwalekelelayo amaciko ukuze akwazi ukuthola impilo ngomculo? Empeleni emculweni akufanele udiphendele emculweni kumele kube khona itoho olibambayo ngoba uma ungadiphendele emculweni ungagcina uphela amandla yabo. So thina kukhona la esibambe khona eceleni umculo siwenza ngothando kodwa egcineni uyibhizinisi vele umculo njengamanje. So ngisho kanjalo ukuthi okubalekile ukuthi ungadiphendeli kuona umculo kube khona izinto ozenzayo eceleni ezingenisela imali yabo ukuze ukwazi ukuthi uqhubekele phambili umculo wakho noma kuthiwa awuhambanga ngendlela efanele ukuthi uhambe ngayo online yabo ngoba izinto zonke manje zenzeka online yabo. Usakhuluma ngo-online kabe yami kune social media platform enamandla ngendlela esimanga ekungu-TikTok phinde futhi kube khona no Facebook. Mhlawumbe u-TikTok unisebenzele kanjani njengama-quality kanjalo no Facebook? Khumbule ku-Facebook ke
now TikTok, Facebook no TikTok kuneyinkinga zakhona nakhona uthola ukuthi uzoposta ivideo noma ingoma yakho akuma comment lapha kuba abanye bazohamba nawe abanye babheke eceleni mhlambe nibhekana kanjani naleso simo leso kakhulukazi kuFacebook mfowethu Facebook siyabona ukuthi kune group ekuthiwa yingqwele sike sibone lapha ngizokhuluma ngeqembu obekwa abafana bamgqumeni namhlanje sekufisha abakhulu makushuthi isithombe mhlawumbe mebeposte icover lesithombe uthola ukuthi uSkhevane uhleli phansi uJezel Khulu umini ubambelele kuyena eqalabeni bese kuthiwa yindaba uJezel Khulu ehlezi igqilaza uSkhevane lapha nina njengama quality iziphi ingqinamba niyake nibhekane nazo ku social media platform njengoba niyiqembu kuntethe noThobelani ngaphansi kweqembu ama quality mhlawumbe lapho befethu ngaphendula umnene wethu usiphinde sibheke neqhaza elibanje iwona social media desena umculo ke manje mina ngazi social media ngabuka ngani ngoba thina uvela kwama quality avele ngawo kakhulukazi TikTok sasingalindele neze ukuthi kungenzeka ngale ndlela le njengoba bese ngichazile eqala ukuthi sathuka nathi uma sikhonjiswa because ngathi sasingakayivunishi i-account yethu ama quality lapha ku TikTok yabo mabe sikhombisa abantu ukuthi hayibo nazi ingoma zeni bafuthu abantu beyithokozela beyijabulela mase siyochecka na online hayibo abantu basupporta ngalendlela exa ukwenza so social media uTikTok uFacebook naye basisebenzele kakhulu bafuthu njengoba namhlanje ukuze sibe khona nje namhlanje ingenxa yawo social media yebo Mfowethu siyazi mfethu nje abantu bethi bawathanda belithanda iqembu lama quality ikubi mhlasimbe esingatshela umlaleli olalela njengamanje nomuntu othanda umculo kaMaskandi ophinde abe umlandeli weqembu ama quality mhlasimbe ukuthi kulezi insuku nje sibheke manje ama weekend siyazi ku busy iziphi indawo abanganilindela kuzona abalaleli bomculo ikuphi futhi enidinga iqembu lama quality nibathembisa wona abalaleli nje unyaka uqalile siyabona insizwa eziyakhipha amacala onke mhlasimbe ikhona album engathi mhlasimbe yeza noma yiphinyana noma isingili noma ikhona vele siyenze uyibona ukuthi senisebenzele ekuthenini ifike ebantwini ngendlela efanele ama quality akhiphile ama quality umsebenzi umusha osihloko sithi usuyobona ngomopho ina 3 days iphumile ngiyabona futhi abantu bangena lapha enkundleni baseseka kakhulu ngathini namhlanje mangisiphuma nje la nendawo lapha eMayville siyodlala khona abantu abasilindele futhi khona kunomculo eKitso Crest sibizwe khona kabe yami sibuyele emuva ngirobhile umbuzo wami ophendulanga bengibuzile ukuthi Facebook no TikTok kakhulukazi ezingqoleni lapha niyanibhekene kanjani nama comment eziqembu ngoba kuyangicathi kuyakubelula mawuwena mhlawumbe ubhuti omncane ukuthi udile naloko kodwa manje mani yiqembu ngicathi ukuphendula kwakho fanele iqale nixoxe nensizwe nibambisene mhlawumbe niyandile kanjani nezingqinamba ezikanjalo ekuphenduleni ama comment lapha ku social media akhona ama comment othothi ama comment ayakha lama comment lawa futhi nawe uyayibona ukuthi le comment le ikhona indawo la engangisiza ngakhona yabo engangisiza khona so siyale siwaphenduleke lama comment lawo uthothi mhlambe kuya ngokuthi iphethe ngaleso sikhathi ubani mhlambe oyibonile lonto leyo futhi izoba usizo kangakanani kuthina bese siyamkhuthaza nalowo muntu lo osuke ecommentile ukuthi aqhubekele phambili asibonise makukhona la mhlambe esingenzanga kahle khona noma mhlambe khona la futhi esenze kahle khona uyabona hayi ukuthi nihlale phansi neqembu ukuthi mfowethu une comment kanje sophendula kanjani lapha hayi asiqale phansi ukhona bathi umuntu osimekuhlaba ngento osukuyenzile so ukuthi ukuhlaba kwakhe kunokwakha phakathi hayi ngobe kubulala kuphela kodwa uma umuntu ongafuni ukuboniseka noma ohleze ebona impi ngaso sonke isikhathi ngeke uzubone noma sewakhiwe ubona ngoba usuwe phansi uthi kahle lo muntu wayengakha uyaqinisile lo muntu lo yabo so nje siyenze kanjani impela kabe mfowethu isikhathi emisese kanje sasiphoqa ukuthi siye ngasemaphetheleni enhlelo yethu mhlambe ama quality abafisa ukwaqasha bathola kanjani mhlambe mesudlulisa namazwi wakho kubonga kakhulukazi kubalaleli bomculo kaMaskandi nakubalaleli bomculo kwama quality nakubaphushi ngizosho njalo kubaphushi bomculo kakhulukazi kuyingane zesikole ema-university kakhulukazi mangosuthi njengoba sikhona la msakazo nomkhulu eMT Radio ngaphansi kwendlu zomsakazo ukamphathi kwezindlu zesimangosuthi nyuvesi okuyimangosuthu
Ngicela uqale ngibonge kwi-MUT Radio. Yes. Bese ngibonga kakhulu kubalandeli bomculo wamaskandi. Indlela nje abasupporta ngakhona ngiyacela bandla ukuthi beqhubeke bengadikibali beseseke kakhulu. Umsebenzi wethu uphumile ekuwona engifisa kakhulu ukuthi beseseke kuwona. Bese ngibonga ke ngendlela abenza ngakhona lapha ku social media ukuphusha umsebenzi wethu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, siyabonga sinama quality. Ama quality ayatholakala ku Facebook page, usesha nje ukuthi ama quality zikhona nenamba ku TikTok, usesha ama quality nje anganalutho ama quality. Inamba ngizoshiya eyami ngoba ekamfowethu ish angiyazi kahle hle kodwa uma beyifuna na bazoyithola lapha ku Facebook. Eyami ithi 079 088 03 57 079 088 03 57 bazothola into encane lapha. Right mfowethu basenzuleke mlalelo eMUT Radio lapha ekhaya uthi ke ngempela ke ama quality akhona la endlini zokusakaza ecela umculo ngempela ke wamaciko esusupport lapha kuona wonke ke indawo ezifanele kuma online platform omculo esiyazi bakhona YouTube bakhona Spotify bakhona Deezer bakhona Amazon zihlukahlukene ke indawo zokudlala umculo nezokuthenga futhi umculo okuyona ngempela ke into elekelela amaciko akithi ukuthi akwazi ukuphila ngawo lo umculo wakithi ngoba phela umculo wamaciko ufike woniwe ithina mase sibona amaciko engase yenzi kahle ekhambeni kwesikhathi kuthiwa wayengeve ishayi ingoma Nkosi yami sasingazi ukwahlala emgaqweni ukhumbula ukuthi leya ngoma engayisendanga ngedatha le10 yisendela loya yahamba kangakanani izimosha impilo yaleli ciko susapose ngempela ke umculo wamaciko yabona manje kuthiwa usiyobona ngomopho angazi noma ngibabuze yini ukuthi sibakhiphe ngapi ingoma kodwa iyazisho mongameli umongameli yena ngoba simthethela ngayo ngaphathi kohlelo ushino ngoma siyabonga kakhulu insizwa zakithi nangelinye ilanga masimthinta enisabela.